umsakazo wefoni hlangana khona nefoni yakho ifoni ozoyithola namhlanje nakho uzozama uqhaqho yazi mfethu uma ukuthi kanjani mfethu ufuna kuchitha igazi angcono echitha igazi asisabe imfana ecamengile njengami ngimdlale ngiyayizwa lento khulumazi ngamadoda asuka kandoda aliphuphi maliphuphi. Hey ungangifaki nje ebukhameneni beni angihlangene mina naleyo nto. Hey, bafose ngivele ngathi wangena kweli inkamba. Hey, kamba hawu, ivela lapha ndoda. Hayi cha, ngithi ngibuyisana ndoda ngingenisana ndoda. Abanje ba Alright. kuba lapha phezulu kudala Yeah. ucimele usayikhaya usayikhaya manje unalo ukuthi Hayi, ithi because Ibe spam lesi. awusibihle oh hayi, na sayibo. Umuntu ozamula ngabani? Hayi no, fanele for this. No isingekhona ngale khaya. manje ucabanga ukuthi Hayi no, kufanele manje nale ngamanje sikhale khona. hayi Hayi.